uJehova ungumalusi wami, angikuswela. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza, uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga. Verse number 5, ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Asibambe khona lapho, lalele lento. Ulungisa itafula phambi kwami naphambi kwezitha zami. Awulalele please, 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 lalela. Njengoba uyaphuma namhlanje uye ekhaya, uma bekubuza ukuthi kuthiwe la ubuya khona, batshele ukuthi kuthiwe ulungisa itafula phambi kwezitha zami. Ngibheke, ulungisa itafula phambi kwezitha zami. Ngijonge futhi, ngoba njengoba uhleli phansi unezitha. Bheka makhelwane, makhelwane, unezitha. Njengoba uhleli phansi unani? Unezitha. Ngilalele kahle futhi, a yazi abantu abayizitha zakho. Number 1, abanye babo yilaba ababonakala ngathi bakusupporta, kanti bakusupporta nje. Abanye babo yilabantu abazenza ngathi bayizihlobo zakho, kanti bakuhamba phansi. Izitha, akekho umuntu onganasitha la. Wonke umuntu unesitha. Ungamane ube nenhlanhla yokuthi awubazi, kodwa bona bakhona. Ezinye zezitha zakho zi dangerous. Ngibheke, ezinye zezitha zakho mntanami, ebusuku zivuka zindize ngomshanelo. Ezinye zezitha zakho mntanami, awuthi amen, bafika esangweni kwakho, bafike badunuse, bathi wonke amasho akangene la, kuvaleke yonke into yakho. Ekuseni bavuke baveza izinyo. Ngabe angizwa na? That's why mina ngiyakhuza ke lokho, hamba udla ukudla kwabantu, hamba udla ama-lunch abantu. Kunomunye umama uwumethoni, bekafikele esontweni, ngamkhipha ipoison ayidle emfinweni. Ulethelwe umngani wakhe umfino, kanti umfino bawufaka izinto zabo. Ngakhipha amadimoni amaningi kuye, umngani wakhe mara isitha sakhe. Ulungisa itafula lami phambi kwezitha zami. Ngifuna ubuyele ekhaya, nangabe uyakwazi ukushayela phezulu, ushayele phezulu. Nabathi ukwenze njani, uthi itafula uyolendlala phambi kwezitha zami. Ungabathandazeli ukuthi bafe. Ngithi namhlanje sokhulekela ukuthi baphile. Labantu abakuhlebako mabaphile, labantu abakusontako mabaphile, labantu abakwanyanyako ngithi mabaphile, labantu abahlangana ngawe ngithi mabaphile, labantu abalanda imithi yokubulala wena nokuthakatha wena ngithi mabaphile, ngoba bayombona uJehova ekuthatha lapha ekubeka lapha, ekuthatha lapha ekubeka lapha, ekuthatha lapha ekubeka laphaya. Alivumi ibandla lethi amen. Hey, babangafi, angiphinde, mabangenzi njani? Hey, babangafi, lo nyaka ngeke uzuphele bangakasiboni isandla sikaThixo. Uzohamba nge-Range Rover phambi kwabo, uzohamba ngefortune phambi kwabo, uzohlala ebhalito phambi kwabo. Uzohamba ngeamaroke phambi kwabo. Sithi mabangafi abaphile. Alivume leli bandla lithi amen. Bakuhleba bathi uyahlupheka, bakuhleba bathi uyathakatha, bakuhleba bathi awusoze waphumelela, bakuhleba bathi ushiye uThixo. Ngithi mina ungaba ungalwi nabo, bayeke, bazawudliwa amahloni, bazawuphakamela ushukela, bazawuphakamela ihayihayi, bazawuphakamela isifo senhliziyo, ngoba uzoba imillionaire phambi kwabo, uzoba ibillionaire phambi kwabo, uzowakha umuzi phambi kwabo. Mabangafe, abenze njani? Abaphile. Siqedile. Ndlala itafula phambi kwezitha.